Hayi, ngiyabonga. Wow! Batsheleke usumini mthungo oqavile lakaze libomvu umini. Hey, umini batsheleke. Ya, Hayibo. usala. Ima. Kwenzakalani la bantu? Yazi ngiyababona abantu bangena, baphuma. Kahle kwenzakalani? Usuyathunga yini? Ngiyathunga. Bonke la bantu engibabonayo ama-customer. Usuyathunga? Sengiyathonga. Impela wemfowethu. Phela umini umthungo odumile la. Ye wena kunendaba nokuthi uyathunga ukubhala izinto. Ye wena uyazi ukuthi bonke la bantu babethunga kumina. Manje abasathungi kumina ngoba wena usufika wabathatha kumina. Ukuthi ukhuluma mangapho. Ngami uthi ngalibhethe ibhluke lakho. Ngalibhethe ibhluke lakho mina ngoba wena owenza into engekho. Umini afanele ngibuze leyo mbuzo. Wazini wena ngokuthunga? Wazini? Wena wasini wena ngokuthunga? Wena ngabe ukubuza leyo mbuzo? Ye wena, hey ngikushaya lokho. Hey ngiyabuya ngokulandela isigili lapha ngami. Ngiyabuya. Hey wena uyajwayela. Hey wena. Ukhuluma Simba. Ngiyabuya ngokulandela isigili. Ukhuluma Simba lo. Ay. Niggas in trouble. Niggas in trouble. Masimba. Oh my God. Bazama ungishaya. Ay. Baba kutsatsa wena. Baba mfana. Uyabona lo cameraman ungizele no camera. Yawe. Another day, a new debate about who's the richest, who's the realest, who is fake, who to love and who to hate. That one bought a brand new car, he moved into a new estate. That one's always at the club, she always got some shit to say. Is it power, is it fame? Will he make it in the game? Will he make it out the hood?